sikhuluma ngempakamo isihloko esithi isono esibulalayo sempakamo. Ngalokho ngiyacela bangcwele ukuthi sivulela amabhayibheli ethu kwincwadi kaDaniel chapter number 4 verse 30. Omi phambi kwenu igama Uphumelele Mqadi, umntwana kaNkulunkulu. Ngicabanga ukuthi mabili amavesi wabheka namhlanje uDaniel chapter number 4 verse 30, siphinde futhi sibheke lapha naku Petro 5. Kodwa okwamanje ake sifundeni uDaniel chapter number 4 verse 30, so bese siyapheqa siyangale ku Petro chapter number 5, sizobe sesicosha khona uverse lika 5 neverse lika 6. Ngizothi ukunikeza nje umzuzwana bese ngiyafunda. Daniel chapter number 4 verse 30 kufundeka kanje: Inkosi yathatha yathi, angithi yileli Bhabhele elikhulu engilakhile libe yindlu yobukhosi ngezikhwepha zamandla ami lube ludumo lobukhosi bami na? Ngicela ukuphinda futhi. Inkosi yathatha yathi, angithi yileli Bhabhele elikhulu engilakhile libe yindlu yobukhosi ngezikhwepha zamandla ami libe ludumo lobukhosi bami na? Ngiyacela ke bangcwele siyeni ngale encwadini kaMpostoli uPetru chapter number 5. Sizoqala ukufunda lapha ku verse 5. Fundeka kanje: ngokunjalo nina basha thobelani amalunga, kepha nonke yembathani ukuthobeka. Nithobelane ngokuba uNkulunkulu umelana nabazidlayo, kepha abathobekileyo ubapha umusa. Ngalokho zithobeni phansi kwesandla sikaNkulunkulu esinamandla ukuze aniphakamise ngesikhathi esifaneleyo. Ngiyacela bangcwele ukuthi sivalele amehlo siyeni kwinkosi ngomthandazo ukuze ngingasebenzi ngawami amandla. Baba wethu ongcwele, Baba wethu othembekileyo, ekseni Nkosi kuyintokozo ukuthi sihlanganyele nabazalwane basemandawe. uNkulunkulu wethu ongcwele, siyakubonga ngomsebenzi omkhulu owenza kule ndawo nangey'ngceku zakho Nkosi oyisebenzisayo nebandla nje lonkana. uNkulunkulu wethu ongcwele, liyisibusiso empilweni zethu Baba wethu onamandla onke. uNkulunkulu wethu ongcwele, sengathi ungaqhubeka ulibusise ibandla namanje. uNkulunkulu wethu onamandla onke, sibheke ezwini lakho. Siyakhuleka Nkosi ukuthi umoya wakho ongcwele ube usizo Nkosi empilweni zethu, ngoba ngokwethu asikwazi Nkosi ukuyiqondela izwi lakho, kodwa siliqonda ngokuthi samukele usizo oluvela kuwe. Ngakho-ke Nkosi yamakhosi, siyacela ukuthi usibusise, ukhanyisele iy'nhliziyo zethu Baba ongcwele, singagcini nje kuphela ngokulalela, kodwa uNkulunkulu wethu ongcwele sizwele thina ukukhuluma kwakho. Ngakho-ke Nkosi, ithemba lethu lonke silibeka kuwena egameni lenkosi yethu Jesu, amen. Nizokhumbula-ke bangcwele ukuthi ngesikhathi uMoses uma sezohamba emhlabeni, uNkulunkulu semtshelile ukuthi uzohamba emhlabeni, kunamagama uNkulunkulu owabeka enhlizweni kaMose. Ezinye zezinto uNkulunkulu owayibeka enhlizweni kaMoses ukuthi uMoses anikeze abantwana baka-Israyeli iculo ababezolcula elalikhuluma ngobuhle bukaNkulunkulu, kodwa futhi likhuluma ngokungathembeki kuka-Israyeli. Okuwukuthi lelo culo ngesikhathi balicula nje bangalinaka, kodwa kwathi mase kufika izimo ezikhuluma ngalama lyrics lawa aseculweni, laqala iculo lawenza umqondo. Ezinye zezinto uNkulunkulu owayekhuluma ngoMose ukuthi uMose ayitshele abantwana baka-Israyeli
kwakuwukuthi uMoses akabatshele ukuthi uma sebefika eKhenana ezweni lesithembiso, ngoba yena uMoses wayengavumelekile ukuthi angene eKhenana ezweni lesithembiso, wabatshela ukuthi mase befika lapha edolobheni, uyabona uma ubheka indawo yaseKhenana kunendawo lapha ebizwa ngokuthi iShekhem. iShekhem ikuyidolobha elakhiwe phakathi kwezintaba ezimbili, izintaba ezagcina sezaziwa ngokuthi intaba yesibusiso nentaba yesiqalekiso. Intaba yokuqala ingakwesandla sangaka right, intaba yesibili ingakwesandla saka left. Eyodwa intaba ibizwa ngokuthi Mount Gerizim, enye intaba ibizwa ngokuthi iMount Ebal. Usathi-ke uMose kubantwana baka-Israyeli, uma nifika ngale eKhenana, ezinye zezinto ekumele ukuthi nizenze, izizwana eziwu-6 noma izizwana eziyisithupha azigibele phezu kwentaba zimemezele izibusiso phezu kwabantwana baka-Israyeli, okuyibusiso eziyakulandela uma nimthobela uNkulunkulu, nimlalela uNkulunkulu, nihamba ngemiyalo yakhe uNkulunkulu, niligcina izwi lakhe uNkulunkulu, ningashoni ka right noma ika left, nimesaba uNkulunkulu, ningabakhonza abanye uNkulunkulu. Yizo lezi zibusiso lezi eziyakunilandela, okubalwa kuzo izibusiso ezithinta umnotho, njengokuthi izwe lenu liyohlezi linoju, nokuthi izwe lenu liyohlezi futhi lunobisi. Kuphinde futhi kuthintakale izibusiso ezikhuluma ngempilo yabo, ukuthi bayophila impilo ende, impilo engenazifo. Aphinde futhi uNkulunkulu akhulume ngezibusiso ezimayelana nesimo sabo sakamoya, ukuthi ngiyoba uNkulunkulu wenu nani nibe ngabantwana bami, bese niba ukukhanya kwezinye izizwe. Amen. Uma izizwana lezi eziwu-6 sezehlile lapha kule ntaba ebizwa ngokuthi iMount Gerizim, usathi-ke uMose akuphinde futhi kukhuphuke ezinye izizwana eziwu-6 zimemezele iziqalekiso phezu kwenu. Lezi kuyoba iziqalekiso eziyakunilandela uma ningamkhumbuli uNkulunkulu wenu owanikhipha ngesandla sakhe eGibhithe phansi kukaFaro, wahamba nani enihola ngensika yefu, enihola nangelangabi lomlilo. uNkulunkulu wenu wanihlisela imana naze nakhuza ngisho etsheni. uNkulunkulu wenu okade eninqobela empini ezitheni zenu. uNkulunkulu waka-Israyeli ningamlaleli, yizo lezi ziqalekiso lezi eziyakumlandela. So kuzona zonke iziqalekiso uMoses akhuluma ngazo, iziqalekiso engizositaphuna namhlanje ilesi esikuDeuteronomy chapter number 28. Uma ufunda lapho ususa ku verse 49 uya ku verse 52, uthi uNkulunkulu uma ningangilaleli nikhohlwa yimi, ningabi nandaba nami, uma senifika lapha ezweni lesithembiso, ngiyakunilethela isitha engiyosithatha endaweni ekude, noma nginilethele izizwe engiyoyisusa endaweni ekude, izizwe eziyobe zikhuluma ngisho ulimi eningaluzwa, izizwe eziyoletha inhlupheko kini enkulu. Lithi iBhayibheli indlela inhlupheko eyoba nkulu ngayo uma uMoses ekhuluma ngalento ebavezela abantwana baka-Israyeli. Lithi iBhayibheli even owesifazane uyozala ingane ayizalele ukuthi ayidle. Ngiyacabanga ukuthi bazalwane into ekanjalo even nasesikhathini samanje asikwazi ukuthi siyibone noma sikwazi ukuthi simagine ngezingqondo zethu, kodwa uNkulunkulu uyasivezela la ukuthi abantwana baka-Israyeli ayikho into ezobahambela kahle uma bengamethemba uNkulunkulu, uma bekhonza abanye uNkulunkulu, bangabi nandaba noNkulunkulu owayehamba nabo kusukela eGibhithe. Amen. Cela nje ukuphuza amanzi. Emuva kokuthi uNkulunkulu abatshele ngale iqalekiso eziyobe zithinta umnotho, ukuthi kuyoba khona indlala, iqalekiso eziyobe zithinta ukuphila kwabo, ekhuluma ngokuthi abazokuba nakuphila, neqalekiso ekhuluma ngesimo sakamoya sokuthi bayobe bekhonza abanye uNkulunkulu. uNkulunkulu banikeza isikhathi esanele ngaphambi kokuthi lezi zinto lezi zenze, ngoba uNkulunkulu bangcwele wenza kanjalo.
uNkulunkulu ngaphambi kokuthi ahlulele zimbili izinto ayinikeza abantu. Okokuqala, uNkulunkulu uyabatshela abantu ukuthi uzobahlulela. Okwesibili, bese uNkulunkulu abanikeze isikhathi esanele ukuthi abantu baphenduke. Lento le uyayithola njalo uma ufunda iOld Testament, uphinde uyithole futhi njalo uma ufunda iNew Testament. Nizokhumbula bangcwele ukuthi abantwana baka-Israyeli ngalesikhathi bewela ulwandle olubomvu kunesizwe lapha esibizwa ngokuthi ama-Amalekites noma ama-Amaleki sahamba sahlupha abantwana baka-Israyeli, kodwa uNkulunkulu wabayeka ama-Amalekites kwaze kwaphela isikhathi eside esidlulwe ngisho ku-100 years. And then uma sekuvuka uNkulunkulu sevusa inkosi uSawulu, kuyima uNkulunkulu etshela uSawulu ukuthi akayohlulela ama-Amalekites ngento abayenza ngeminyaka eminingi eyadlula, okukhomba ngokusobala ukuthi uNkulunkulu ngaphambi kokuthi uNkulunkulu ahlulela abantu, uqala uNkulunkulu abatshela abantu bese uNkulunkulu abanikeze isikhathi ukuthi abantu baphenduke. Ngoba even nezizwe lezi ezaseKhenana uIsrayeli ekwakumele ukuthi azahlulele, uNkulunkulu wayinikeza isikhathi eside ukuthi iphenduke. Ngoba uma ufunda iBhayibheli nasencwadini kaJoshua uyaluzwa ulimi laRahabi ukuthi uyakhuluma ngeimangaliso zikaNkulunkulu kaIsrayeli, okukhomba ngokusobala ukuthi lezizwe ezayihlala lapha zazimazi uNkulunkulu kaIsrayeli kodwa zibe zingafuni ukuphenduka. Noma ufunda ulimi lamaFilisti ngalesikhathi lesi isikhathi sikaSamuel belwa lapha namaFilisti, uyazizwa izinto abayikhuluma ngoNkulunkulu kaIsrayeli ukuthi bayayazi imisebenzi kaNkulunkulu kaIsrayeli, ayikho into abangayazi ngomsebenzi kaNkulunkulu kaIsrayeli. Banemniningwane eyanele ukuze baphenduke, kuukuthi nje babengafuni ukuthi baphenduke. Ngakho-ke uNkulunkulu wasevusa abantwana baka-Israyeli ukuthi abantwana baka-Israyeli bahlulele lezi zizwe ezazi ngoNkulunkulu kodwa zibe zingafuni ukuthi ziphenduke, ziqhubeka ziphila ezonweni zabo. Amen. Now kanjalo-ke emuva kokuthi uNkulunkulu abantwana baka-Israyeli abatshele ngalesiqalekiso esikuDeuteronomy chapter number 28 from verse 49 kuya 52, uNkulunkulu wabanikeza abantwana baka-Israyeli isikhathi esanele. Ngoba isiprofetho sikaMose lesi sisithola lapha kuDeuteronomy chapter number 28 sifana namathambo, phecelezi ngingathi iskeleton. Kodwa uma sekufika umprofeti uJeremiah kuJeremiah chapter number 25, uJeremiah usefana nomuntu osefaka izicubu zenyama kulento le eprofethwe uMoses eminyakeni eminingi edlule. So useyafika kuJeremiah chapter number 25 uyabatshela ukuthi umuntu ozonahlulela noma umuntu uNkulunkulu azomsebenzisa ukuze nahlulele igama lakhe uNebukadnezar, futhi uzonahlulela iminyaka ewu7. uJeremiah ukhuluma isikhathi salento mase sisondele. Nangempela lithi iBhayibheli ngonyaka kaJehoyakim, uJehoyakim inkosi eyayibusa ngaleso sikhathi, inkosi uNebukadnezar wanqoba izizwe eziningi wase enqoba nabantwana baka-Israyeli kodwa eJuda. Ngithanda ukuthi bangcwele sichaze lento kaJuda ngoba bangcwele igama elithi Israyeli emuva kokubusa kaSolomon aliphindanga lasho wonke umuntu ophila kaIsrayeli. Nizokhumbula ukuthi uSolomon ngesikhathi ebusa kaIsrayeli wahamba inhliziyo yakhe yakhonza abanye onkulunkulu. Ngalokho wasethi uNkulunkulu, ngoba ukhonze abanye onkulunkulu, umbuso ngiyakuphuca ezandleni zakho bese uhlukane kabili. Okuwukuthi abantwana bakaIsrayeli bahlukana kabili. Laba abangaphezulu izizwana ezishumi zabizwa ngokuthi uIsrayeli, laba abangezansi babizwa ngokuthi uJuda. Ikomkhulu langezansi labizwa ngokuthi iJerusalem, ngaphezulu kwahamba kwabizwa ngokuthi iSamaria, le iTestamente Elisha elisitshela ngayo ukuthi uJesu kwakunyanzelekile ukuthi adlule kuyo. So kubalekile ukuthi sikuveze ukuthi uNebukadnezar wathumba iJerusalem leli lingezansi. Lithi iBhayibheli ke uNebukadnezar wayithumba leya ndawo, waqeda ngeJerusalem, waqeda ngabantu baseJerusalem, wase ebathumbela ukuthi bayohlala eBabylon. Now ke lithi ke iBhayibheli uma sifunda bangcwele siyathola ukuthi bathunjwa basuswa ezweni labo lesethembiso, okukhomba ngokusobala ukuthi lesiqalekiso uMose wayekhuluma ngaso kuDeuteronomy 28 kwase kuwukufezeka kwaso. Amen. Now uNkulunkulu wasifezekisa isiqalekiso wayesisho kwinceku yakhe uMose ngoNebukadnezar
Now mesiveza lento yokuthunjwa kahle kahle ngesizulu ukudingiswa. Ukudingiswa kukususwa endaweni yakho uyokwenziwa noma yini ezweni lomunye umuntu. Wase eyabadingisa la elithi iBhayibheli khona washiya nje abantu abambalwa abahluphekayo kodwa cishe wonke uJuda wahamba wayohlala eBhabhilona okuwukuthi baningi abantu uNebukadnezar lapha owabathumba. Kodwa abantu abavelele kule ncwadi lamadoda awu4 uDaniel namadoda amathathu okuwukuthi bashintshwa amagama abo. uDaniel wabizwa ngokuthi uBelteshaza, laba abanye babizwa ngokuthi uShadrach, uMeshach noAbednego. Now uma sebathumbile siyathola ukuthi uNkulunkulu wayeseqalile uNkulunkulu efaka uswazi kuNebukadnezar ngoba into uNkulunkulu wayenza ukuthi uma uNkulunkulu mefuna ukujezisa uIsrael, uma uIsrael onile wayefika uNkulunkulu afaka uswazi kuIsrael. Uma selifakile uswazi kuIsrael bese uNkulunkulu afaka uswazi kulabo kade befaka uswazi kuIsrael. Ngalokho uNkulunkulu uyakwazi ukuthi ahlulele uIsrael aphinde futhi ahlulele izizwe ekade zehlulela uIsrael ngoba uNkulunkulu indlela asebenza ngayo indlela ephakeme. Amen. Now indlela uNkulunkulu owayededela ngayo uswazi kuNebukadnezar kuwukuthi uNebukadnezar angamuphi ubuthongo ebusuku. uNebukadnezar angakwazi ukuthi alale ebusuku. Engicabanga ukuthi lena into esifunda sidlule kodwa singayizwa isisindo sayo. Ngoba ngiyengibona nje kimi uma ngingalalanga nje noma i-hour noma 2 hours ukuthi kuyazwela ngakusasa ukuthi kukhona ukuphazamiseka okukhona. So uyacabanga ubunzima uNebukadnezar wayebhekene nabo ngokuthi angakwazi ukulala ebusuku. Ngoba phela ukungakwazi ukulala ebusuku sekufana nesiqalekiso ngoba ubuthongo buyisiphiwo esisiphiwa uNkulunkulu ukuze imizimba yethu icishe ukuze ngakusasa sikwazi ukuthi sibe nomdlandla wokuthi sibhekane nezingqinamba zosuku. Manje mose ungasakwazi ukulala ebusuku kwenza ukuthi impilo ibe nzima ngoba abanye beni bazokhumbula ukuthi even no Michael Jackson lo owashona wayenenkinga ecishe ifana nenkinga kaNebukadnezar yokuthi wayengakwazi ukuthi alale ebusuku akhathale emini ebusuku kube ngathi uyazela kodwa lutho ukufika ubuthongo. So ngicabanga ukuthi into eyinzima kakhulu le inkosi uNebukadnezar owayebhekene nayo. So ngakho ke into eyenza ukuthi uNebukadnezar angakwazi ukulala ebusuku ingoba uNkulunkulu wayemlethela amaphupho asabisayo. Athi mewabona lamaphupho asabisayo avele athuke bese kungabisalalele. Lithi iBhayibheli ngelinye ilanga wabiza bonke abantu abathembile uNebukadnezar, abantu abagulayo, abantu abenza imlingo, abantu abakwazi ukuthi basebenzisane nemimoya. Wase yabatshela ukuthi mabamtshele ukuthi uphupheni. Lithi iBhayibheli bahluleka bonke kwase kuba uDaniel okwaziyo ukuthi alichaze lelo phupho. Lithi iBhayibheli wabuya kuDaniel walichaza lelo phupho elichazela inkosi uNebukadnezar wamtshela ukuthi Nkosi Nebukadnezar iphupho lokuqala leli uthi into oyiphuphile uphuphe isithombe esinjengomuntu esakhiwe njengomuntu kodwa esahlukene izigaba ezu5. Usethi ke uDaniel uma elichaza leli phupho uthi ikhanda liyigolide kodwa lokho umushona phansi kuhama material ahlukahlukene. Usethi ke Nkosi Nebukadnezar ikhanda limele umbuso wakho. Laba abanye babona ngezansi eminye imibuso noma abanye ohulumeni uNkulunkulu azobabeka emuva kwakho. Ase ethu Daniel wase emva kwalokho ubona idwala elingasikwanga ndawo, idwala elasuka lazoshaya enyaweni zesithombe bese isithombe sawela phansi. Lana bangcwele into esiyibonayo sibona umusa kaNkulunkulu phezulu kwenkosi uNebukadnezar. Ngani na ngesimo sokuthi uNkulunkulu wayeshumayezelela yena inkosi uNebukadnezar ngethemba lokuthi uNebukadnezar uzephenduka ngoba into uNkulunkulu ayenzayo la uyamshumayeza ngokuthi uthi Nebukadnezar imina engikuthathe phansi ungelutho ngakwenza inkosi ngakwenza uhulumeni wesikhathi njengoba ulibona nje iBhabhiloni linje lifana negolide imisebenzi yami imina okuthathile ungelutho ngase ngiyakubeka phezulu kwabanye abantu waba uhulumeni wesikhathi. Kepha emva kwakho ngiyakuvusa abanye ohulumeni abazokulandela. Ngempela bangcwele uma sifunda ihistory sifunda umlando ngokohulumeni abalandela emva kwa Nebukadnezar siyathola ukuthi emva kwaNebukadnezar umbuso weBhabhiloni kwalandela umbuso wase-Medo-Persia, kwalandela umbuso wase-Greek, kwalandela umbuso wamaRoma okuwukuthi sakusele lo mbuso lo wokugcina iBhayibheli liveza njengombuso
kamphiki Kristu. So uyasho ukuthi Nkosi Nebukadnezar njengoba ula ukhona ubekwe uNkulunkulu, njengoba ngikubekile mina ngiyofike ngiphinde ngibeka abanye abantu emva kwakho, kodwa uma sengiqedile ngohulumeni babantu, mina uNkulunkulu ngiyakuba uhulumeni wabantu, ngiyibusele mina izwe. Lokho kwakubikezela ngombuso lo wemillennium inkosi Jesu yobibuswa ngayo la emhlabeni for iminyaka e1000. Now uma bangcwele sizwa uNkulunkulu ekhuluma kanje noNebukadnezar, sizwa uNkulunkulu ezenzela yena exposition enzela uNebukadnezar, sizwa uNkulunkulu evangelela yena kuNebukadnezar. Iyodwa into indlebe zethu ezilindele, iyodwa into indlebe zethu ezifisayo. Njengamanje silindele ukuthi uNebukadnezar uzowaphansi ngobuso athi Daniel akungitshele ngaloNkulunkulu wakho omkhonzayo, nami ngimkhonze lo nkulunkulu wakho ngifane nawe ngibe inceku yakho uNkulunkulu. Kodwa disappointingly into esiyithola ngoNebukadnezar uma sifunda iBhayibheli encwadini kaDaniel, lithi iBhayibheli uNebukadnezar waphendula ngokuthi azakhele yena isithixo sakhe. Lithi iBhayibheli kwakuyisithixo segolide ukusukela ekhanda kuze kuyofika einyaweni. Now uzokhumbula ukuthi uthe uNkulunkulu kuNebukadnezar umbuso wakho usuka ekhanda ugcina emqaleni. Usethi uNebukadnezar mina ngizokwakha isithixo segolide esisuka ekhanda kuze kuyofika einyaweni. Ngamanye amazwi into uNebukadnezar la ayishoyo kuNkulunkulu ukuthi lento enishoyo yoDaniel ukuthi mina umbuso wami ugcina emqaleni anginyazi. Ingakho nje ngizakhela isithixo segolide. Ngamanye amazwi uNebukadnezar uthi njengoba nithi nina umbuso wami uzohamba uhambe kube khona la awugcina khona, mina ngithi owami umbuso awuzukuphela, owami umbuso uzoba ingunaphakade. Ngoba ngingashona la emhlabeni kodwa umthelela wami, lokho sithi influence ngesingisi, awuzukuphela umthelela wami emhlabeni. Ilokho ke bangcwele esizokhuluma ngakho namhlanje, okubizwa ngesono sokuyiphakamisa. Isign yokuqala le esibonayo kaNebukadnezar yokuthi unenkinga emququdayo ngaphakathi enhlizweni, and igama lalenkinga libizwa ngokuthi ukuyiphakamisa noma ukuyigabisa noma ipride ngesilungu. Ngoba uma umuntu enesibindi sokuthi enze inkolo ngaphezulu kwalenkolo uNkulunkulu eseyibekile eBhayibhelini, enze enye indlela yokukhonza uNkulunkulu ngaphezulu kwalendlela uNkulunkulu ayibekile eBhayibhelini, lowo muntu lowo esuke ephakeme ngendlela emangalisayo, ngoba usuke ethi le ndlela uNkulunkulu abhale ngayo la ayanele ngoba yena unenye indlela yokuthi uNkulunkulu angamkhonza. Kanjalo ke bonke abantu abacabanga ukuthi ogogo babo nomkhulu babo abashona bangakwazi ukuthi bayobakhulumela lapha, bafike bakhulume noNkulunkulu, bonke labo bantu babanjwe isifo esifanayo nalesi sifo lesi esasibambe inkosi uNebukadnezar, ngoba bacabanga ukuthi bona le enye indlela yokuya uNkulunkulu ingcono kunale ndlela le uNkulunkulu asivezele yona ezwini lakhe ngoJesu Kristu. Kanjalo nabantu abacabanga ukuthi uShembe angakwazi ukuthi aye ezulwini ayobakhulumela kuNkulunkulu ngaphandle kwaJesu, benziwa impakamo ngoba bazithemba ngale ndlela le yokuthi bacabanga ukuthi ukuba umZulu uyikona abangakusebenzisa ukuthi baye kuNkulunkulu ngaphandle ukuthi bahambe ngomJuda uJesu Kristu. Amen. Now emva kwalokho into esiyithola eBhayibhelini ukuthi abo Daniel abavumanga ukusikhothamela lesi sithixo. Uma bengavumi ukusikhothamela isithixo, lithi iBhayibheli uNebukadnezar wase ebaphosa esibabulini somlilo. Engicabanga ukuthi isona story esidumile leso ngencwadi kaDaniel engeke ngize ngingene kuso namhlanje ngoba asihambisani nentshumayelo yanamhlanje. Amen. Now emva kwalokho into esitholayo ukuthi uNkulunkulu aqhubeke ayifake ijudgment kuNebukadnezar, angakwazi ukulala, aphinde aqhubekile lokho ephupha amanye amaphupho. Lithi iBhayibheli wabuya futhi uDaniel wazomsiza futhi ngokuthi amchazele iphupho lesibili owayeliphuphile. Now lithi iBhayibheli uDaniel wamchazela wathi, Nkosi Nebukadnezar, into oyibonile njengamanje usubone manje isihlahla esikhulu esiyela ezulwini esongamele umhlaba wonke, lapho khona bonke abantu bekhosela kusona. Usethi ke lesi sihlahla leso sibonile singuwe.
bonke abantu bayakwazi ukuthi beze kuwena bezothola usizo, kodwa uNkulunkulu leso sihlahla leso uzohamba ahambe asinqume. Usethi-ke Nkosi Nebukadnezara, lokho kusho ukuthi uNkulunkulu uzokwahlulela ngokuthi umqondo wakho uhambe la phecelezi ukusangana ngesixhosa. Umqondo wakho uzohamba ususwe embusweni wabantu uyophila kanye nezilwane. Uma again sizwa uNkulunkulu ekhuluma kanje kuNebukadnezara efakaza ngenceki yakhe uDaniel, into indlebe zethu ezilindele njengamanje nezifisayo ukuthi uNebukadnezara emva kwalentshumayelo uzophenduka athi, Daniel, ngicela ungazise ngalo uNkulunkulu wakho, ngoba sengimbonile ngephupho lokuqala, ngambona ngokuthi nginifake emlilweni ningashi. Ngicela ukuthi ungitshele ngalo uNkulunkulu wakho. Iyona nto esiyilindele njengamanje kuNebukadnezara. Kodwa sitholani? Sithola uverse 30 lo siufundile. Asufundeni futhi. Ngicela ukuthi omunye umuntu angifundele uverse 30. Daniel chapter 4 verse 30. Yeah. Inkosi yathatha yathi, angisiyileli babele elikhulu engilakhile libe yindlu yobukhosi ngezikhwepha zamandla ami, libe ludumo lobukhosi bami na. Angithi yilo leli Bhabheli elikhulu engilakhi, iyona ndlela uNebukadnezara aziphendulela ngayo le. Uma uNkulunkulu embiza emtshengisa indlela kumele ahambe ngayo. Uthi uNebukadnezara kanjani ngoba leli Bhabheli njengoba lihle kanje, ngizakhele mina ngezikhwepha zamandla ami ukuze kube udumo lwami. Lana ke siye uma kungasiyi impakamo le, then angazi ukuthi yini impakamo. Ngoba lo musho lo uwodwa bangcele, Nebukadnezara uzikhombe kathathu kwi-sentence eyodwa. iBhabhela engilakhile ngezikhwepha zami kube udumo lwami. Ngoba bangcwele ezinye zezinto ezenziwa impakamo ukuthi impakamo yenza ukuthi umuntu angambuki uNkulunkulu ngendlela elungile, angazibuki yena ngendlela elungile, angababuki abanye abantu ngendlela elungile. Methi engilakhile kusho ukuthi indlela azibuka ngayo yonakele, ngoba akamboni uNkulunkulu emsiza elakha, uzibona yena. Methi ngezikhwepha zami akababona abanye abantu abamsizile ukuthi alakhe iBhabhela, ngoba akekho umuntu okwazi ukwakha i-country noma okwazi ukwakha idolobha ngamandla akhe. Futhi akababona abanye abantu, uzibona yena. Kube udumo lami. Again akamboni uNkulunkulu. Ukubona konke lokho kwenzekile kufanele ukuthi kutuswe nokuthi kudunyiswe yena. Iyona ke impakamo le bangcwele. Impakamo kukuyiphakamisa, impakamo kukuyigabisa, impakamo kukuyikhukhumeza, kukuyishaya isifuba. It's self congratulation. Ukuyibonga, uyibone umkhulu nawo wonke umuntu okhona emhlabeni. Impakamo ifana nomuntu ozivalela ekamerweni elakhiwe ngeindonga zesibuko, indonga zesibuko, la ethi khona mejikela ka right uzibona yena, mejikela ka left uzibona yena, mejikela phezulu uzibona yena, akamboni omunye umuntu ngaphandle kwakhe. Iyona ke impakamo lo, ekuyiyona impakamo engathi yilona bhubhane lolu olubulala ukudlula ngisho iCovid-19. Impakamo ilona bhubhane elibulala ukudlula ingculaza. Impakamo ilona bhubhane elibulala zonke izifo ongayicabanga emhlabeni. Njengoba sihlezi la namhlanje, akukho nomuntu oyedwa ongaphakamisa isandla athi mina anginaso lesi sifo kimi. Impakamo isifo esiqeda ngabancane siqede ngabadala. Ingane encane uyibona isanda kuzalwa kodwa manje ifuna i-attention ngale ndlela le. Nithi ningabantu abadala niyakhuluma, ayifuni ukuthi nikhulume, nifuna ukuthi nje ninake yona. Akekho umuntu oyifundisiwe, izalwa nje ivele inale mpakamo, izoqeda nangabantu abadala. Uzwe ugogo nomkhulu ethi thina asalwi nezona, abantu abasha abala nezono, thina sesilindele nje ukuthi uJesu abuye. Ubone ukuthi mdala impela, kodwa manje lesi sifo sempakamo simenza ukuthi ayibone engcono kunawo wonke umuntu okhona emhlabeni. Amen. Impakamo bangcwele ezinye zezono uSathane ayithembile, ngoba zintathu izinto ezikwithuluzi likaSathane. Number 1, inkanuko yamehlo.
inkanuko yenyama nokuyigabisa kwalomhlaba. Mefika engadini yase-Eden wasebenzisa lezo zinto zobathathu ukubalinga, noma sefika kuJesu wasebenzisa lezo zinto zontathu ukubalinga. Namhlanje uSathane it's the same thing, akakazi ukushintsha ngoba lezi zinto zontathu ziyamsebenzela. Uma efika lapha kuEva kuGenesis chapter number 3 uthi uNkulunkulu ushilo yini ukuthi ningadli emthini ophakathi nendawo. Uthi isizathu esenza ukuthi uNkulunkulu athi ningadli emthini ophakathi nendawo ingoba niyokuhlakanipha nifane noNkulunkulu. Lethi iBhayibheli uEva wawubuka umuthi inkanuko yamehlo, wabona ukuthi ulungele ukuthi angawudla. Inkanuko yenyama wabona ukuthi bengasawudli angahlakanipha afane noNkulunkulu. Ukuyigabisa kwalomhlaba ngoba umbuzo uEva kwakumele ubuze inyoka ukuthi uma mina ngizofana noNkulunkulu uthi akuthiweni ke ngaloNkulunkulu le okhona njengamanje, ngabe kuzomela ukuthi ngakhela isihlalo sobukhosi sisizane sobabili, noma uNkulunkulu kuzomela ukuthi asuswe ehlaleni sobukhosi kuhlale mina na? It's the same thing uSathane wayenza nakuJesu kuMateyu chapter number 4. uJesu ngalesikhathi efastile lapha esehlane. Lethi iBhayibheli uSathane wafika kuJesu wathi uba uyindodana kaNkulunkulu uphendula lamatshe uwenza isinkwa, inkanuko yenyama. Lethi iBhayibheli waseyamthatha embonisa yonke imibuso yasemhlabeni, inkanuko yamehlo. Wasethi uma kuyindodana kaNkulunkulu ziwise phansi ingelosi zakukunqaka ukuyigabisa kwaloku kuphila lokho. Ngitheme ngiprepare intshumayelo namhlanje ngase ngibhala nje ilist yezinto ezimbalwa impakamo eyaye iveze ngayo. Akuzona zonke izinto kodwa nje nambe sengiyisikela kwelijikayo. Okokuqala engikubhalile la ukuthi impakamo iyakwazi ukuthi iveze ngalento le elithi iBhayibheli ukungenisa izihambi ngesingisi elithi iBhayibheli phecelezi ihospitality. Uyabona uma simema abazalwane emakhaya ukuthi abaze emakhaya, noma iyinhle lento yokumema abazalwane ukuthi abaze emakhaya, kodwa iyakwazi ukuthi siphinde futhi siyingcolise ngesimo sokuthi enhlizweni zethu bibe khona lembewu yokuphakama. Uthola ukuthi abazalwane usabamemeli kwakho nje ukuthi nizodla nabo nikhonzane, kodwa usubamemela ukuthi bazobona ikhaya lakho ukuthi lihle kangakanani. No uthola ukuthi usufuna ukwenza ibiliboto ongakaze ngisho uzenzele ipartner yakho ngoba nakho sekuthiwa kuza abantu kwakho, ngoba nje into oyifunayo ufuna ukuthi abantu bahambe naleli gama lokuthi hey kaMqadi liyashawa iBhondo. Ngoba bazalwane esikhathini esiningi just a simple meal ne-fellowship it goes a long way. Ngoba nalo le gama le-fellowship into engiyibonile ukuthi igama le-fellowship asili-understand. Fellowship bangcwele akubona ukuthi njengoba sikhuluma kanje after service sesikhuluma ngebhola, sesikhuluma ngeboxing, akuyona ifellowship. Ifellowship akubona ukukhuluma bangcwele. Ngeke ngiyibone lento emabandleni uthola ukuthi ibandla seliphumile, we are busy wasting time. uNkulunkulu kade ekhuluma, we are not concerned ngokuthi sihlaziye lento ekade isho uNkulunkulu. Ngizwe ukuthi wena uyizwe kanjani, nami ngikutshela ukuthi mina ngizwe kanjani. Sibhizi sikhuluma ngebhola, it's a waste of time bangcwele. Uma sikhuluma nge-fellowship bangcwele sisuke sikhuluma ngokukhuluma, kodwa lapho sisuke khona sishintshisana ngezinto zakamoya. Uma ungazi ukuthi uzokhuluma ngani nomzalwane, at least ukhulume ngokuthi mhlawumbe niqale nje ngentshumayelo ukuthi uyizwile intshumayelo, mhlawumbe yini ekade ikuconfuse ngentshumayelo. It's the right place to start. Amen. Angisho ukuthi ku-wrong ukukhuluma ngamanye ama-topic bangcwele, kodwa angeke size sikubize nge-fellowship ukhuluma ngebhola. Ukusocialize lokho bangcwele. Amen. Enye indlela impakamo eziveza ngayo kukunaka kakhulu ukuthi abantu bathini ngawe. Nizokhumbula bangcwele ukuthi uSaul wayizwana noDavide, ngoba uDavide wayebuya amdlalele le nto le ibizwa ngokuthi laya uma uSaul sehlekelwa umoya ongcolile bese uSaul yakwazi ukuthi umoya wakhe ube phansi. Kodwa mhlazana uDavide wabulala uGoliath. Lethi iBhayibheli abesifazane bacula ingoma bathi uSaul uyibulele izinkulungwane zakhe kodwa uDavide ubulele izinkulungwane ezingamashumi. Wathi uSaul meyizwa leyo nto le wasebaqala ubudlelwano bakhe noDavide bonakala. Ubudlelwano bakhe noDavide babu right bungena nkinga up until abantu baze basho okuthize ngayo. So khumbula ke bangcwele lithi iBhayibheli encwadini ya Proverbs noma iZaga lithi igolide livivinywa ngesithando somlilo, kepha umuntu uvivinywa ngodumo lakhe. Umuntu uma ufuna ukumbona ukuthi unjani awukumncome
then uzobona ukuthi uyihlobo linjani lukaPende. Amen. Ezinye zezinto impakamo eziveza ngayo kukudinwa uma abantu bekugxeka. Udinwe kakhulu uma abantu bekugxeka. Uyabona nje thina njengoba siyizizukulwane saseinkundla zokuxhumana, uye nje uthola ukuthi uzosho into mhlawumbe abantu abaningi bayithande leyo nto bese kuzoba khona oyedwa nje ophuma eceleni akugxeke. Uthola ukuthi ngoba manje usugxekwa umuntu oyedwa selonakela usuku, selonakela iviki, seyonakela inyanga, ngoba kunalo muntu nje oyedwa okugxekile usuloku ucabanga. Lokho kungakutshengisa bazalwane ukuthi unayo lenkinga le yempakamo, ngoba kahle kahle ngokwakho uqonda ukuthi ufuna ukuthi abantu behlezi bekhuluma izinto ezinhle ngawo, ngoba kahle kahle kumele ngaba unandaba kakhulu nokuthi abantu bathini ngawo, ngoba noma ngabe abantu bathini ngawo, iBhayibheli lisho okudlulele kunabantu. Lithi iBhayibheli ukhohlakele, lithi iBhayibheli uzalelwe esonweni, lithi iBhayibheli unenhliziyo embi. Ngakho-ke noma ngabe kuthiwa yini enye esho umuntu ongaphandle, ayikho into ezosho umuntu edlula le iBhayibheli elishoyo ngathi. Amen. Enye indlela impakamo eziveza ngayo ile yokungakhonzi. Mengithi ukungakhonzi ngisho ukungasevi ngesingisi, sizwakala kahle ngesingisi, ukungasevi noma ungabi ingxenye yezinto ezenzeka ebandleni. Kunabantu nje izimambane ehlezi zifika late esontweni ziphinde zihambe early, ukuthi izitulo ziqoqwa ubani, zasulwa ubani, kwashanela bani, asingeke. Lapho uthola ukuthi ke manje abantu abashumayelayo sekumele kube yibona futhi abaqoqa izitulo, sekumele kube yibona abashanelayo, kodwa bekhona abantu abanamandla. Lento ingxeye kakhulu ebantwini abasha. Uthola ukuthi abantu abasha ibona abantu abanamandla ukuthi baqukule, kodwa uthola ukuthi ibona abaxoxayo lapha ngaphandle after church, abantu abadala ababhizi bequkule. Isho ukuthini lento le? Isho ukuthi awunayo interest ekutheni wena ukhonza abanye abantu, wena ufuna ukukhonzwa kuphela. Emva kwalokho uzobona ngemambana yophuza icoffee after church ukuthi lelo coffee liqhamuke kanjani, akangeni. Uma seyiphuzile leyo nkomisho ukuthi izowasha ubani, akangeni. Lokho bangcwele kusikhombisa ukuthi lowo muntu loyo ufuna ukuthi ehlezi yena ekhonzwa ngaso sonke isikhathi, akanaso isikhathi sokuthi yena akhonze abanye abazalwane. Ngoba nisokhumbula bangcwele ukuthi uma usayina i-church membership, ufuna ukuba yilunga lebandla, izifungo oyishoyo laphaya azikhulumi ngezinto ozoyithola ebandleni, zikhuluma ngezinto wena ozozinikeza ibandla. Ngakho-ke umzalwane nomzalwane umele ukuyibuza ukuthi kungakanani engikutholayo ebandleni versus kungakanani engikunikeza ibandla likaNkulunkulu. Enye indlela impakamo eziveza ngayo kungakwazi ukuthandaza, ikakhulukazi mezikunetha. Kunabantu abathi nje mina nje mezinginetha Nkosi yami ngivele ngingakwazi ukuthandaza. Ngoba phela mezikunetha la kumele uthandaze khona kakhulu. Into eyenza ukuthi ungakwazi ukuthandaza mezikunetha ingoba ufuna ukuhlala lokucabanga, lokuthatha ubeke, lokuhlaziya, ngoba uthemba ingqondo yakho kakhulu ukudlula uNkulunkulu. Ucabanga ukuthi sihlambulu i-solution izoqhamuka ekhanda lakho, awucabanga ukuthi i-solution izoqhamuka kuNkulunkulu. Ngakho-ke lokho kungaba indlela impakamo eziveza ngayo ukuthi uzithembe kakhulu, ingqondo yakho uyithembe kakhulu ukudlula uNkulunkulu osezulwini. Amen. Enye indlela impakamo engaziveza ngayo kubukela, kuthatha izono zabantu uzenze zibe inkulu, ezakhe izono uzenze zibe incane. Uyabona nje lento yokuhleba, ukuhleba kuyisono ngokwakho, kodwa nakho ukuhleba kuyayiveza impakamo, ngoba phela uma uhleba ngomuntu usuke usho ngendlela eziphansi, usukusho ngendlela eziphansi ukuthi hayi nami ngonakele kodwa yena uwesi kunami. Ingakho nje uhleba ngaye ngoba wena uzibona ungcono kunaye. Noma impakamo iziveze ngokuthi isono masenziwa uwe asibi simbi kakhulu, kodwa uma ngasuthatha omunye umuntu enze lesi sono lesi wena okade usenza siba simbi kakhulu mesenziwa omunye umuntu. Lento lesiyibona eBhayibhelini kuDavide, la khona uDavide wathi mase inkosi uDavide wenza ukukhohlakala ngokuthi alale nomfazi kaUriya uBethsheba. Mase elale noBethsheba umfazi kaUriya, lithi iBhayibheli uUriya wambulala behlangene nokhomanda wakhe.
Kwadlula isikhathi uNkulunkulu wamnikeza isikhathi uDavide sokuthi akaphenduke, uDavide wangaphenduka. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wasethumela umprofeti wakhe uNathan. Uma efika uNathan phambi kwaDavide, nizokhumbula ukuthi amakhosi ayelwa izimpi, kodwa ezinye izinto ezazenziwa amakhosi kwakuwuqula amacala ngoba amakhoti ayengekho ngaleso sikhathi. Wafika uNathan wazenza samuntu ozoqula icala. Mefika uNathan ufike ukhuluma ngalento kade yenziwa uDavide, kodwa uyikhuluma ngesisoka ngoba manje ukhuluma sengathi ukhuluma ngomunye umuntu. Lithi iBhayibheli kwathi ngakaqedi nokuqeda uNathan, lithi iBhayibheli uDavide waseba nolaka olukhulu, wathi lo muntu owenze leyo nto akabulawa. Wasethi uNathan, Nkosi, umuntu owenze leyo nto uwena, Nkosi yami uDavide. Siyabona ukuthi uDavide ngesikhathi esenza isono asizange size simcasule yena, kodwa mase senziwa omunye umuntu isono sesiba i-big deal. Enye indlela impakama eziveza ngayo ilento esithi isikhwele. Isikhwele asinalutho bangcwele uma isikhwele senza ngendlela efanelekile, ngoba liyasho neBhayibheli ukuthi uNkulunkulu unguNkulunkulu onesikhwele. Isikhwele ila khona usuku ubona into ekumele ngabiza kuwena kodwa inikezwa omunye umuntu. So uNkulunkulu menesikhwele, wayeba nesikhwele, uba nesikhwele uma sithatha udumo lwakhe silinikeza abanye abantu, njengoba wayeba nesikhwele uma uIsrael ethatha udumo lwakhe elinikeza abanye uNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu wayinelungelo lodumo lokuthi akaze kuyena. Kodwa esethi isikhwele asifani, isono esethi isikhwele nomona asifani nesikhwele sikaNkulunkulu, ngoba esethu isikhwele sivuswa ukuthi umakhelwane usakha umuzi, umakhelwane ingane yakhe kanje, umakhelwane usethanda imoto, usethenga imoto, bese kuba kuhlungu kithi. Ngamanye amazwi indlela esisho ngayo leyo ngendlela eziphansi ukuthi abanye abantu azibafanele izinto ezinhle ezifanele thina kuphela. Enye indlela impakamo eziveza ngayo iyaziveza nangokuthi sibe abantu abasheshayo, sithi ngesinye sithi ukukhatha abantu off. Siyabantu abasheshayo ukuqeda ngobudlelwano. Umuntu nje meke wanze wakwenza into encane usuyaqeda ngobudlelwano. Uthola ukuthi nje mhlawumbe mengenza isibonelo, uthola ukuthi kunomuntu okade umbuka njengomngani wakho. Mhlawumbe useyashada njengoba umfowethu uXola eshada, mhlawumbe ubheka ukuthi uzokumema. Mhlawumbe kwenzeke ngezathu kade esingazazi nathi abangakumemi umfowethu, manje usulimeleke, manje usuyambhlokha ko WhatsApp usafuna ukumkhulumisa ngoba wena ubuzibona ubalekile empilweni yakho, ngaphandle kokwazi izathu zokuthi bekuthena azange. Mhlawumbe nje bengenayo imali eyanele yokuthi mhlawumbe akwazi ukuthi abize wonke umuntu, kodwa manje ngenxa yesono sempakamo usukwazile ukuthi lento uyithathe ngale ndlela le ezokwenza ukuthi ulimale ngaphakathi. Amen. Enye indlela impakamo eveza ngayo kuyigqaja kakhulu ngeziqu, njengoba nje sibona abantu kade begraduate. Uthola ukuthi manje ngenxa ukuthi ebusuku ubungalali, uphuza ikhofi ungalali, waze kwahamba wafika isikhathi sokuthi uthweswe iziqu. Awusambona uNkulunkulu kade kusiza sonke lesi sikhathi lesi ekunikeza amandla ukuthi ufunde, ngoba ngaphandle kaNkulunkulu ngaba ukwazanga ukuthi uyithole lezo ziqu lezo. Enye indlela impakamo eziveza ngayo iloko engikubiza ngokuthi ngikubiza ngokuthi spiritual pride. Anginalo igama lakho kodwa ngikubiza ngokuthi spiritual pride. Mengikhuluma nge-spiritual pride ilapho khona uthola ukuthi kunendlela especial uNkulunkulu akusiza ngayo abanye abantu angakabasizi ngayo. Mhlawumbe wena mhlawumbe indlela uNkulunkulu akusiza ngayo uNkulunkulu ukupha amandla ukuthi ulalele umculo wegospel kuphela ungayilaleli eminye imiculo. Kodwa uthola ukuthi bakhona abanye abazalwane abalalela mhlawumbe umaskandi. Uthola ukuthi manje lo olalela umaskandi usumbukela phansi ngoba wena uNkulunkulu ukuphila amandla ukuthi wena ungawulaleli umaskandi. Enhlizweni yakho usuyazigabisa, usuyasho ukuthi yena uyakholwa yena kodwa akafiki kulezinga leli zinga mina engilona. Amen. Uthola ukuthi njengoba si-reformed nje abanye mhlawumbe ababona ukubuya kwaJesu ngenye indlela, siyabavuma ukuthi bayakholwa impela kodwa abakholwa njengathi. Amen. Enye indlela impakamo eziveza ngayo iyaziveza nangalento ukuthi siyabantu aba-reformed abaziqiniso. Uthola ukuthi njengoba nje siyabantu abaziqiniso,
sesiyabantu manje sabantu bomsindo sabantu abokuxukuzela nasey'nkundleni zokuxhumana siyabantu nje abahlezi balwa nabanye abantu ngoba manje sisana lobuhlungu lobu bokuthi sake sakhohliswa manje sesifuna ukukhiphela kwabanye abantu lento yokuthi sake sakhohliswa uthola ukuthi nje sesabantu manje abanokuxukumezela nabantu abathanda izimpi ngoba manje lento yokuba reformed isifana nento yokuzigqaja akuseyona into esenza ukuthi siyithobe phambi kaNkulunkulu nokuthi siyithobe phambi kwabanye abantu. Ingakho lithi iBhayibheli kwincwadi ka1 John chapter number 2 uthi bantwana ngiyanilobela ngoba izono zenu yithethelelwe, aphinde athi zinsizwa ngiyanilobela ngoba izwi lenkosi lihlala kini noSathane esenimnqobele, bese athi bo baba nani ngiyanilobela ngoba niyamazi nina owayekhona kusukela ekuqaleni. Isifiso sami bangcwele ukuthi nathi uNkulunkulu asikhulise size sifike kulento yokuba obaba bakamoya, sifinyelele ekumazini uNkulunkulu, hayi ngoba laba abanye bengamazi, hayi ngoba abanye bengamazi, kodwa obaba bakamoya abantu abamaziyo uNkulunkulu, abantu abalaziyo iqiniso, kodwa umaka wabo ukuthi bayamthanda uNkulunkulu. Uma uhlangana nabo ukuthi ba reformed akuyona into yokuqala oyibona ngabo, into yokuqala oyibona ngabo ukuthi bayamthanda uNkulunkulu. Sengathi ke nathi bazalwane into yokuqala abantu abayibona ngathi ukuthi uNkulunkulu siyamthanda. Enye into impakamo eziveza ngayo iyaziveza nangalento ukuthi singamaZulu. Uthola ukuthi nje siyazigqaja kakhulu ngalento yokuthi singamaZulu. Uma nje kuqhamuka kwesinye isizwana kungazathi nje khona into engathathi kahle ekhanda. Ngiyalithanda ke izwi lenkosi bangcwele ngoba izwi lenkosi alisinikeza inkinga kuphela kodwa liyasinikeza nesixazululo. And sizobuyela back lapha kuPetru chapter number 5 la sifunde khona siyothola isixazululo sale nkinga le yokuyigabisa. Verse 5. Ngokunjalo nina basha thobelani amalunga. uPetru la ubhalela wonke umuntu osebandleni kodwa ubhekise kakhulu kuyinsizwa lezi ezisezintsha, ngoba izinsizwa lezi ezisezintsha izona ejwayele ukuhalela izikhundla zabefundisi. Uthola ukuthi manje akusasebenzeki kahle nomfundisi ngoba manje akathobeleki umfundisi ngoba wena unama ideas amaningi ofuna ukuthi enzeke la ebandleni. So ubhalela wonke umuntu kodwa uqondise kakhulu kuyinsizwa lezi ezingakayitholi ezingakanikezwa izikhundla emabandleni. Kepha nonke yembathani ukuthobeka nithobelane. Yabona lana uPetru ubhala kahle impela methi yembathani ukuthobeka ngoba uyazivezela ukuthi ukuthobeka akuyona into ezizelayo kodwa into ebizwa ukuthi wena uyembathe. Sono sempakamo usinqoba ngokuthi wembathe ukuthobeka. Uma ufunda le gama leli kwiGreek leli elokwembatha uyathola ukuthi umpostoli uPetru la ukhuluma ngeapron. Iapron abantu besifazane bazoyazi nabanye besilisa bazoyazi. Iapron ile oyigqoka uma usugqokile bese uyigqoke ngaphezulu ukuze mawusebenza ungangcoli. Kodwa into engihlaba umxhele ukudlula konke ukuthi le apron uPetru akhuluma ngayo iapron eyayigqokwa zigqili. Ngamanye amazwi uthi ukuze nikwazi ukuhlalisana emqondweni wenu engqondweni zenu yenzani sengathi nizigqila, ube nementality yokuba isigqila. Ngamanye akwazi mina njengoba ngimi lapha phambi kwenu ngisigqila sikaNkulunkulu, ngisigqila sikaNkosikazi wami, ngisigqila sengane yami, ngisigqila sawo wonke umuntu oyibiza ngokuthi umzalwane. Uma unalowo mqondo lowo ukuthi uyisigqila uyaqala ke manje ukhathazeke ngokuthi abanye abantu badingani, abanye abantu ngingabenzelani. Unganaki kakhulu ukuthi mina ngizotholani, mina ngizodingani. Asikho isigqila esikhathazeke ngokuthi sona sizotholani, kodwa zonke izigqila ezazikhona eBhayibhelini zazikhathazeke ngokuthi abanye abazalwane bazotholani. Ngokuba uNkulunkulu umelene nabazidlayo. Yabona le gama elithi uNkulunkulu umelene nabazidlayo. Mina ngumuntu ohlala buka iboxing. Yabona kwiboxing umdlalo lo wesibhakela uma kunensizwa oyihalelayo eringini ofuna ukulwa nayo.
baye abantu benze lento ekuthiwa ukuyingena ekhanda. Ukuyingena ekhanda kuyidelela, mhlambe meku-interview ufike lo insizwa uzoyiphazamisa, uphazamise i-interview yayo, izidini insizwa ithi no it's fine, asilo ngoba vele usungenile ekhanda lami. Uma ufuna indlela esheshayo yokuthi ungene noNkulunkulu eringini, iba nempakamo. Bible uNkulunkulu umelene nabazidlayo, kepha abathobekileyo ubapha umusa. Verse 6, ngalokho zithobeni phansi kwesandla sikaNkulunkulu. Zithobeni phansi kwesandla kaNkulunkulu. Siyithoba kanjani phansi kwesandla kaNkulunkulu? Ukuthi sigqoke i-apron njengalokhu isigcila sasigqoke i-apron uma siyilungiselela ukuthi sizokhonza abanye abantu. Zithobeni phansi kwesandla sikaNkulunkulu. Isandla sikaNkulunkulu, umpostoli uPetru la uboleka indlela yokubhala kwi-Old Testament. Isandla sikaNkulunkulu sisho uNkulunkulu okuyena obusa phezu kwakho konke. Isandla sikaNkulunkulu isona esaphakamisa uFaro ukuthi abe inkosi eGibhithe. Isandla sikaNkulunkulu kwaphinde kwaba yisona futhi esimhlisayo uFaro, simbeke phansi ngokuthi uNkulunkulu amhluphe uFaro. Isandla sikaNkulunkulu isona esaphakamisa uMose waba umholi waka-Israyeli. Same hand yamhlisa uMose emva kokuthi uMose angalaleli kwathiwa wena ayokungena eKenani. Isandla sikaNkulunkulu isona esaphakamisa u-Israyeli. U-Israyeli wamnikeza iTorah, uNkulunkulu wakhetha u-Israyeli waba noNkulunkulu, wamnikeza abaprofethi. U-Israyeli wanikezwa igunya lokuthi abe ukukhanya kwezinye izizwe. Kodwa isandla sikaNkulunkulu isona futhi esaphinde sathobisa u-Israyeli. Kwafa abantu abaningi laphaya in the book of Numbers, kwasala abantu abawu-2 kuphela, uCaleb noJoshua. Isandla sikaNkulunkulu isona esaphakamisa uSaul, samenza inkosi phezu kwa-Israyeli. Kodwa futhi isandla sikaNkulunkulu isona esahlisa uSaul ngokuthi aphinde aphakamise agcobe uDavide uSawule esakhona. Isandla sikaNkulunkulu isona esaphakamisa uDavide waba inkosi, wabulala izizwe eziningi ka-Israyeli ukudlula wonke amakhosi ekade ekhona ngaphambilini, wadlula ngisho uJoshua. Kodwa isandla sikaNkulunkulu isona futhi esaphinde samhlisa uDavide uma selale nomfazi kwa-Uriya, kwathiwa inkemba ayokusuka emzini wakho. Isandla sikaNkulunkulu isona isandla esaphakamisa Solomon, waphiwa ukuhlakanipha ukudlula wonke umuntu okhona emhlabeni, waba ukukhanya kwaze kwafika ngisho uQueen waseShiba. Lento uNkulunkulu wayefuna ukuthi yenzeke ngo-Israyeli yenzeka ngoSolomon. Kodwa futhi isandla sikaNkulunkulu, the same hand, isona esamhlisa uSolomon, wavusa izitha zakhe esaphila uSolomon, umbuso ka-Israyeli waqhekeka phakathi. Isandla sikaNkulunkulu isona esaphakamisa inkosi uNebukadnezara. uNebukadnezara wabusa, wahlula zonke izizwe, waze wabusa naseJudiya, wadingisa abantu baseJudiya. Umbuso wakhe wamuhle, wafaniswa nombuso wegolide. Kodwa futhi the same hand, isandla sikaNkulunkulu isona esathobisa uNebukadnezara, walahlekelwa umqondo, wafaniswa nezilwane. Amen. Isandla sikaNkulunkulu isona esikuphakamisile sakubeka la ukhona, futhi isandla sikaNkulunkulu sayisona futhi esingakwehlisa uma unomqondo wokuyiphakamisa. Konke onakho konke onakho achievile empilweni, nakho konke onakho ngokamoya, iziphiwo zakho zikamoya zonke zivela kuNkulunkulu. Nomsebenzi osebenzayo uvela kuNkulunkulu, nezingane onazo zivela kuNkulunkulu, umuzi onawo, imoto onayo, konke kuvela kuNkulunkulu. Ngakho-ke zithobeni phansi kwesandla sikaNkulunkulu kuze uNkulunkulu ngesikhathi esifanele aniphakamise. Ngicela ukuvala ngalamazwi ubancwele atholakala encwadini yabaseFilipi. Mawubekini lo mqondo owawukhona nakuKristu Jesu, owathi nesimo sikaNkulunkulu akaze asho ukuthi kuyinto yokuphangwa ukulingana noNkulunkulu, kepha wazidela ethabatha isimo senceku, enziwe ngomfanekiso wabantu. Ngalokho-ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu, wamnika igama eliphezulu kwamagama onke, ukuze kuthi ngegama likaJesu amadolo onke aguqe, awabasezulwini nawabasemhlabeni nawangaphansi komhlaba, nezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu oyinkosi kube inkazimula kaNkulunkulu uYise. Ngicela sikhuleke.